Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo egcwele isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sawona mbukeli wokhozi FM kuseyimina lo umfana kaSibongile and wena ula okhosini FM TV. Sengiphinde ngabuya ke futhi la ekhaya eSoweto eAyethu. iAyethu inomlando omuhle engangifisile ngenkathi kade sikhuluma noBaba uSipho Hotsticks Mabuso ukuthi ngiphinde ngibuye ngoba ngabona izithombe eziningi la ezikhombisa umlando walendawo negalelo lendawo yabanalo ngeenkathi zezepolitiki ngeenkathi zeapartheid ekutheni abantu abasha nabantu nje bakulendawo ama-musicians ama-artists kube indawo ayihlanganyela kuyona le ndawo kube indawo yokuqala ngqa eyaba icinema eyayi-ownwa abantu abamnyama yona yokuqala ngqa eyayi-ownwa uShabalala eyakhandwa ubaba uShabalala noMesisi uShabalala. Namhlanje ke sizokhuluma namalungu omndeni azosichazela kabanzi ngokuthi le ndawo iphuma kuphi isuka kuphi yiziphi gemegeme ezenzeka kuyona yiziphi izinto ezazenzeka nje ezaziyingxenye yomlando weSoweto nengxenye yomlando wama-artist amaningi esiwazi asambeke sizosha nje itho encane sibone ukuthi kahlehle kwakwenzekani kule ndawo ngilandela. Awusabona bhuti Kunjani baba? Siyaphila kunjani mfethu? Siyaphila baba umuzi wakwamthabela lo. Umuzi Mthabela. Umsana kaHlatshwayo lo. uHlatshwayo Lo Mhayisi. Cebisa amakhosi. Mhayisi. Ndoni yamanzi. Sawona. Kunjani? Ngiphile njani? Ngiyaphila. Ngisanele wakamdluli. Sanele wakamdluli. Yebo. Umdluli owadlula ngendlela. Yebo, kunjani? Siyabonga. Kuyintokozo kakhulu kumina ukuthi ngihlangane nani. Ngoba benginesifiso sokuthi sikhulume ngale ndawo. Mangabe umuntu ethi uyeSoweto bese ethi ya wazi kuphi neSoweto okay uyazi eYethu buze eYethu sohlangana khona so indawo nje le eyaziwa kakhulu kepha abantu abaningi abazi ukuthi iyaziwa ngobani. Ngicela nje ningichazele kancane ngoba ngiyazibona nezithombe zikhona la izithombe zakudala ezikhombisa umlando le ndawo yini igama layo nje siqale lapha. It's Ayethu Heritage Hall. eYethu Heritage Hall. Okay. So i-heritage kanjani? Zonke izinto zazenzeka la nazi izinto obuzibona nje obondweni odongeni lana yena kwakuza abo Wilson Pickett bebeza lana yona kahle kahle yasungulwa 1969 ngomhla ka25 kuJune. Okay. Njoba ubona nje imbhalo lana emadongeni kusho ikhombisa khona ukuthi hayi kade kusetshenzwa lana. Kodwa ukusunguleka kwayo ungazi noma singaqala ukusunguleka kwayo ukuthi asiqale ngokusunguleka kwayo bese ningitshela nje ngalezi izithombe lezi engiyibona la udongweni. Ukusunguleka kwayo kusho ukuthi kwaba nje nesinye nje isigamekonyana okwathi umalume wethu umalumbutana ethi evakashela abangani bakhe bebuya leThekwini wabathatha kumalume njengoba phela kumele ukubonisa abafowenu igoli ukuthi linjani Bafundisa igoli. Nowabamukisa ke eFortsburg kwenye cinema ke lapho ke baba nobandlululo khona bathi hayi akusiyona indawo yabantu abamnyama le. Walithinta kabi ikhehla ke lowo nogogo umasezwa ugogo ukuthi hayibo nawo umntana wami uze nabangani bakhe sebabayaxoshwa le esilungwini wathi umkhulu nogogo hayi ake sihlale phansi senze indawo eYethu. Asenze indawo yethu. Yeah. Lapho waqala khona ukusunguleka kwegama ukuthi le kuyoba indawo yethu. Bona mabahlale ke nendawo yabo. Okay. So uqala kwayo yaqala icinema. Yaqala nje kuyicinema. Okay. Ngoba ngiyayibona into eziningi la azinabo ubusinema kuphela kodwa kukhona nezinto zamaciko izinto zabaculi ezeyimvumi kanjalo nabadlali bama instrument okhehle gume asiqale nje la
uyena ubaba la umshayeli umkhulu yena uIbi Shabalala. omkhulu wenu oh so ngabe egazi into yasekhaya le Yeah, so mina umamami is second born yaka EP Shabalala no Kinini Shabalala. Yes. kwakwenzekani lapha La kwakunama show ngama Saturdays kube ne Kids Club. Kwakufomeka kwakusungula Kids Club ke la ukuthi ingane zingabe uvanzi ngemgqibelo sasiza la ngo10 o'clock ekseni sizobhadala nje 15 rand singene sibukele ama movie ama bioscope amabili nje ngosuku ku 15 rand nje umkhulu washo ukuthi ingane zingabe uvanzi zingagcwali nje emgwaqo azize la kwakuyinini la kwakaboma 78 80s. now 70s. oh okay Alf Khumalo Sunday Times February 12 1978 okay yeah okay so le ndawo kwakuyi icinema kodwa ngemgqibelo wayilanda abantwana ukuthi bangagcwala istradi bezele That's why it was bizwa Kids Club kids show okay lana lana ke ukuze lana ngithi phela ngoba phela nalo uyalibona nawe ibility nalo lisezingeni eliphezulu yes amahholo lawo kahulumeni aye flat so bacela nje ukuthi bazokwenzela abomami Soweto baba ma-asha ngiyabona ushers at the opening so lona vele lalilihle ngeenkathi zalo njengoba namanje lisaselihle nje ukusho ukuthi ukuze kakhulu manje lisetshenziswe njengendawo yamaciko ukuthi after 76 kwashiswa iland emva kwa-76 washiswa amahholo kakungabi nayo indawo yokuthi manje amaciko azoya kuphi ngoba amaciko ebewenziwe emahholweni so kwathiwa no mana-ke sikhulume nobabushabalala ubabushabalala wabavumela wathi hayi no izani izokwenza konke ngoba vele ngale yasifunwa elethu eyethu le ndawo ubabushabalala wayiqhamukaphi wazalelwa kuphi benomama Mshabalala babuyaphi babezalelwe khona la eSoweto noma babuye nje emakhaya bafike bakha la eSoweto sibuya leSwatini okay kuya eSwatini okay ukuthi ugogo ukinini ubuye eMaritzburg bahlangana ke khona kuba igama likagogo ukinini inini Ngcobo mapholo mashiya amahle engathi azoshumayela fuze awu kahleni ke uEthakit lo waphesheya lo wayila ningitshele kabanzi ngalokuvakasha kwakhe la wavakasha 1972 okay wow ezinye phela igama ngokuthi sasiyingane ezinye sizazi kahle ingakho nje kodwa nje uma ubheka nje imbhali yasho ukuthi akwenzakalani ngomhla hey engabe lesi simomondi yasesashona lapha engabe singakanani la sikhona okay ngizocela sikhuphuke ngoba ngiyabona kunamagama la ama artists amaningi kodwa before mhlambe siye phezulu le movie le yayidlala la esinema Joe Bullet with Abigail Kubeka Bob Gibson Kent ulandu banu Ken Gambu Bob Ken Gambu bawizo ke okay hey originally banned by apartheid government yeah nakhona yanceda ukuthi kube khona bioscope njengale ukuze le drop-in mabangafuna abantu baningi bazowabona khona vele bezela okay ile angicabanga ukuthi naleyo ndlela ya create ama superstars abantu abamnyama kunokuthi baloke bebukela abantu baphesheya nabamhlophe ngoba khona le drop-in vele babanibukisa abantu baphesheya manje ngathi masizokuqala nje yethu cinema kwaba khona becala sebe actor ke nabo okay ngiyabona lana i Wall of Fame ngibona intombi zesimanje manje ngibona obatsumi Jimmy Witherspoon Soul Brothers Matlaela Michael Masote Wilson Pickett Lady Smith Black Mambazo Percy Sledge Papa Makene Blondie and Papa
Brenda Fassie, St. Francis Anglican Choir, akekho ngekho la, Sipho Hot Sticks Mabuse, Concord Ngabinde, The Movers. Bonke labantu bafika la bezoperforma kule ndawo. Bezoperforma Okay. Manje into engifisa ukuyazi ukuthi abantu abamalunga nje omphakathi bavumelekile ukuthi beze la bazobona nje umlando wale ndawo. Yebo bavumelekile umlando phela nabo owabo bobazi. Ukhokhwa malini? Cha kona manje asikakakhokhisi umuntu ukuthi azobona umlando. Okay. Bayeza kodwa abantu noma bayayikhombisa nje leyo interest. Cha bayeza bona Nkosi yami Okay. beza nje ngomningi ukuthi kube yi-tourist route yaseSoweto coming through lana ukuthi bazobona. Okay. No ngicela sikhuphuke ningikhombise ezinye indawo. Wow. 5,000 at wedding of the year. Big shot abanda. Labo kushada umalume uVusi Shabalala ashada the princess of Swaziland uDelsiwe Dlamini. Oh, bashate ne royalty. Yes. Okay. Also ni ihlobo then ne royalty ya Swaziland. You could say ungasho njalo. Okay. And bekuna 5,000 people emshadweni. Cabanga ngalezo ikhathi. Kahle manje ikhekhe leli 1 2 3 4 5 6 iteze ezo7 zekhekhe. Kunjalo. Okay. Wawunjani lo mshado mhlambe makukhona enikwaziyo ngawo? awendumezulu enkulu kabi. Konke indawo la eSoweto kwakukhulunywa ngayo ngoba beze bahlange ngendiza helicopter that was ngokumhla unyaka 74. Manje cabanga ke 74 now kuze helicopter leze ilethi indlovukazi. Hawu ndana sebukhosini. Kwakuhle ngempela. So lo mshado wazi waphuma nasemaphepheni ngoba ngibona phela la bethi pandemonium at wedding is how the Sunday Times summed things up ngomhla ka 27 January 1974. Kunjalo. Kunjalo. Kwakunzima kakhulu. Kwakugcwele lonke lelo kishi kwakumnyama nje abantu. Bafuna ukuzobona. Indlovukazi. Kahle so ama bridesmaid kwawabelungu bathi at wedding the bridesmaids Paula Velares, Jennifer Kadzene Ngalabogen surrounded by Swazi warriors. So bonke labantu labelungu laba babeze nabe emshadweni womuntu omnyama eSoweto. Kunjalo. Kunjalo bebeze bonke. Okay. Manje inkuzi mulanga seyiphethe imvubu seyifuna ukushaya bani la? Well uyazi vele umshadweni laba abantu baye manje abantu bayalena le manje ikhehla vele bakhuza nabo yebo ake nisuke lapho ngendlela lona ke vele kwakuumuntu nje wayenje umuntu nje othanda nje order nje. Okay. Manje ke angunderstand la why umbishop yini why segqoka impahla zababishop? No bokuyimeya yaseSoweto lana. So lana councillors chambers yilapha kade khona. Hey wemuhle ugogo Yeah, bewilabo mama banesizotha. Manqo. Yeah. Ufuze mashiya amahle. Kunjani lolu suku nje mhlambe mangabe nizwa bathina abadala? Hayi lalu sijabulisa kakhulu nathi phela sesizwa ukuthi umkhulu wethu naye uphethe iSoweto yonke. Sasibona nje lokho omshado kanti umkhulu uzophatha yonke iSoweto sayizaba sajabula ngempela ngoba sesazi ukuthi nazi idingo zethu zizofezeka. Sicela ugesi mkhulu sicela imigwaqo sincede ke lapho. Yeah. Kodwa ngathi uyafana na umkhulu mangibheka la yabo nje la ngathi ninenswebo. Usane noma usho mina. Wabuza ibhasi ibhalile. Vele hawu igazi liqinile la kaMshengo. Kahle wafunda wagcina ku standard bani ngoba ngibona lana bethi illiterate and humble. Ngeke sithi wafunda wadwa. Cha mkhulu wafunda ukwazi nje ukubhala nje. Sithi lapha ko standard 4. Wayezithandela nje ibusiness umkhulu kwakuumuntu
okwazi yabona khona ukuthi uxhumanisa abantu uhlangane nabantu ube bathi ngesilungu visionary umuntu onjalo nje omkhulu ngoba wena njengoba ubona nje lapha wona ama-dry clean itolo amagaraji iziphi itolo noma amabhizinisi aye nawo umkhulu umkhulu wayenama-shop ne-dry clean ama-bottle store filling station restaurant yiyo yona le Soweto ilento cinema ziningi nasi ngoba naseSwatini naye ube nawo amagaraji ama-filling station nama-dry clean ngale garage yena umkhulu nje nawo sekuthi umuntu ozofana naye siyafisa nathi lesi sithombe lesi ilesi esilaphana esikhulu esilaphana ezantsi okay mayelana kwakwenzekani isiphalaphala lesubani sama sunglasses Cecilia Mutsei and Veronica Noto with manager Sydney Mashele at EB Shabalala's brand new Royal Swazi Lounge in Rockville. Wine a lounge as well. Okay. Shabalala Motors, then the only petrol station in Soweto. In 1974. In 1974. So in 1974 yena wathola waqala ibhizinisi le filling station ownwa uyena. Kunjalo. First filling station. Wow. Ifamily owner noma mhlambi siyashintsha kwaba eyabanye? No, so kuyabanye manje. Okay, nayidayisi. Okay. Manje sasekhona i-Shell garage yeah. Crossroad. Yeah, Royal Swazi Lounge. Manje wayidlala ni jazz la wayithanda nje umculo omuni nje mhlambe mayihlalele nje. Wayithanda i-jazz. Ngoba ngiyazi nami angithi mangidlala lapha ehleleze angithi ekhaya kuse next door sithi umuzi wakhe kube lo wakhe uma ngifikile ngidlala nje music omkhulu ubeza nje hey angibekele lapha ndodana isitudio sami ngidlalele ingoma yakho lena man bekathanda uRay Charles inkunzi so lana ngiyambona usurround wabelungu bathini the mayor of Johannesburg Mr Patrick Lewis chats with the manager of the new A2 Cinema in Soweto, Mr. Ephraim Shabalala, during its opening at the weekend. Okay. Lezi thombe lezi ejwayelekile zomshado ngiyazazi ke lezi nje. Imizi eminingi nje inayo le mizi. Manje lapha na yini umuzi wakhe lo? Umuzi wakhe. Okay. Shabalala donga lamavuso hayi ngicela siqhubeke wow so zonke le ndonga zihlukaniswe ngokwezinto ezithize ezazenza ngaleso sikhathi lana umculo bokuphelezela insizwa lana iwatnene lo konje waba yingxenye yokusungulwa kweChiefs kweKaizer Chiefs okay team manager and public relations officer Philip the Lip Nene wayikhuluma kakhulu nje bakuthiwa the Lip kusho lokho kodwa kwakuthiwa indoda yayithulile nje kodwa thina sazi nje ukuthi umngcwabo wakhe waphumela khona la ethu okay njengoba ubona nje nali nebhokisi lakhe le nande keep him wicked suka madoda empeleni iningi labantu ababenza umculo wejazz lo baba lo keep him wicked uyena ubaba owaba negalelo elikhulu kuma musicians ohlobo lwejazz Don Matera zingwenya lezo ngiyamthanda lo baba kunegalelo abanalo kimi ngimlalele ekhuluma ku TV ngathi ngelinye ilanga ngifuna ukuhlangana nalo baba Thandi Klassen is accompanied at the funeral of Kippie Moeketsi at A2 Cinema 1983. Don Matera speaks at the funeral of Kippie Moeketsi at A2 Cinema Soweto. Okay, so la kwasikhuma umngcwabo wakhe. Okay. Washington Bosula no Orlando Pirates.
Okay. Wayeyini yena? Konje wayini ngathi kwakuyibo abaphethe ku-Pirates wayephethe nabo ku-Pirates Okay. chairman be-Pirates Okay, so le ngxenye yodonga ye Orlando Pirates, le yangxenye eye Kaizer Chiefs. Okay. Hey la okubhala ama-events ayenzeka la. yebo Orlando Children's Home fundraiser, ama-fundraising ayenziwa la, Miss Sona fundraiser, 300 rands, eyethu cinema, better ball, stable Ford. Hey, kwakukuningi okwakwenzeka. Lana- wayenikezele kumphakathi wayengaveli nje athi eyakhe kuphela ingakho nje wathi eyethu Yes. kusho ukuthi umphakathi nawo bowubhenefita kulo kayekwenza nakhona Hey Nkosi yami. nawo akamashow-ke Amashow ayenzeka la. Okay, Thoko Mgcina. Namakwaya nemiculo yamakwaya ayenzeka la. konke bebeza khona la nje ingakho ngangisho ngithi kusukela ka-76 wakungasenayo ilento ihholo kwase sokusetshenziswa yona lena-ke le ndawo ngoba nakhona yayiney'tezi ezimbili iyinhle ibukeka Count Pushkin Award Pushkin Awards given to umama uThandi Klassen. class Okay. Big names line up for Thandi. The music jam session to raise funds for Thandi Klassen's new face is gaining a brighter shine. Big names in show business will perform without a fee at A2 Cinema in Mfulo next Sunday, June 6. without a fee Bafowethu yinhle kakhulu lento engiyibona la. Yazi wonke lo mlando ngikhumbula nje ngisewumfanyana omncane zonke lezi zinto nje zayivela ku TV. Abantu esasibabona nami ngangigcina nokubabona ku TV. Showtime. lana-ke So kwakunokwenziwa nama-live. Oh, lezi Gibson Candy naye babe- zika-Gibson Candy-ke zazihlezi lana nombongeni ngema Yeah. Live show. So kwakunama-live shows ayenziwa la. Kwakuphenduka nje like i-theatre. i-theatre ingakho yona nje yodwa nje kwakuyisinema yaguqulwa kwaba yi-theatre ingakho nje ubona nezamaciko zikhona khona Hey, newoza Albert. Yazi iwoza Albert isadlala na namhlanje. Hey, naye yayingena la. Ngema back in town. Hey, Nkosi yami. sinamali Gibson Candy. Things are bad, mzala. yeah uyabona naye nebhene yaso yethu sinema Yeah. how long Yeah. Ngapha we honor Lady Smith Black Mambazo. yebo Nayo yayiperforma la. hawu yayihleziza-ke lena ayihleziza-ke lana-ke hawu lekubambazo futhi befikela khona-ke kwamkhulu Lapha Befikela ekhaya. khona lapha kwamkhulu. Yes. ekhaya-ke ngithi kuse-next door lo muzi oseduze kwamkhulu Yes. bafike-ke bazorehesela khona-ke bashiya isitatamiya sabo nami ngisasomfana ngibabuka laphana egaraji ekhaya Yeah. noma basuka besisebenza ngapha ebhayisikopo bazoyenza into yabo Siyabonga. So la Black Mambazo 1970s classics. Bafowethu niyenze kahle lento ngoba nihlele ngendlela nje enohlelo oluthize. Anivelanga nje nafaka izithombe kuyangaba na theme. Amabutho. Hey madoda. Show business. La kwakubani? The Staple Singers. ama-staple singers Hey, amagama engangiwagcina ku-radio lawa. Masilalele u-Radio Zulu. Staple Singers. nazasijabula sisasey'ngane kuze abantu baphesheya Yeah. beza ngey'nwele engaka ama-afro Ama-Afro nangu Etha Kitt. International acts. Etha Kitt. Brooke Benton. Wayilana Brooke Benton? nawa nabo Wilson Pickett Yes, Wilson Pickett. Yeah, no, Percy Sledge. Percy Sledge. Was just- Wow. Yeah. When a man loves a woman. Madoda. Naka ama-Beaters. Putsi hot sticks. The Beaters in Harare. Hey, wangamachama lezi inkuzmalanga nama-Afro. abedume ngenye ingoma bathini thiba kamo Thiba Kamo. thiba kamo dinyonyanyadiye ingoma yabo futhi Bekwenziwa lani nala no Miss
bekumodelo modelo nala vele stage ama beauty contest. Yes, about Black South Africa. Soweto. Miss Soweto. So nakla beauty comes to town today. Durban girl is crowned at AA2. So ngo-1969 Mr. Republic bodybuilding contest igora. Ngo-1972 xaswa uyena futhi umkhulu xaswa uyena. Now nabo Miss AA2 and Miss Shabalala Motors contest. Yeah. Should yena amagaraji khipha imali ukuthi yabona umkhulu yena beka khona indlela bekenza ngayo ukuthi abantu bangathi bazomsupporta kuphela anganikeli umphakathi. Yena emphakathini cha usibekile isandla. Ubekile induku ebandla. Ubekile induku ebandla. Ngo-1985 kwaba Miss Body Mist Soweto. Ingabe lesi siphalaphala esineqhashazi la esikhathini sesashona. Hey, sidli special la sikhona. Asidli passion la sikhona. Usungaphiki ukuthi sona. Kodwa yabona promoteweni izinto ezinjengalezi abomamisa ulendo ngizothi mina ubani umamkhulu ulendo uDombolo uyena ube manager lento eyethu. So uyena bekakwazi ukupromote izinto ke njengoba kwakuza nabo bo Wilson Pickett ngoba yena umamkhulu Dombolo befunda ngale overseas phesheya so bekhona nabo ba promote. Yibona nje abantu abasiza nje kakhulu nje ukuthi sibone nje ukuthi yazi nomhlaba unje singawubuki nje ngesolilodwa. Oh no, siyabonga kusiyami. Basi Miss Black South Africa prize giving at AA2 Cinema in 1991. Basetsane Maghalemela was doing standard 6. In an evening in which music by reggae act Jambo, Jambo ngiyamkhumbula, poet Mzwakhe Mbuli and pop mainstay Brenda Fassie signal South Africa's changing political tides. Julia Maghalemela, later known as Basetsana Khumalo, walks away with a hefty purse of 7,000. Oh, mncane nje. 7,000 and 20,000 ngaleso sikhathi. Yeah. Futhi nakhona sazamcabangela wathatha umfowethu la uRome Khumalo njengoba la emfulu uRome Khumalo phela naye wala. Okay. Wala emfulu. Khona La emfulu. Okay. Sana bala imfulu. Wasitsana ubuye Rockville. Bekase Rockville wasitsana uRome wase. Baphumela imfulu. Okay. Kodwa masihlale Rock. Okay, basamfulo ke. Asibaklini. Yeah. Bala. uJambo ngiyamkhumbula ngisemncane ngangihamba ngecaravel yayi transport yabafundi. Kunecula ababethanda ukudlala okhosini kwakusa radio Zulu ngathi isikhathi. Njalo ekseni eyayithi today my baby don't be afraid. Ebesithi calling all children across the land of you. Calling all children. Uyayazi. Ujambo. One child, one education. We need tomorrow nation. Show business. Hey, nazi-ke inkunzi malanga. Akusoze kwaba khona omunye oyofana noSisbrand. Mabr. So leli page ngapha top of the 80s, ama 1980s man. Brenda Fassie, obani laphana. Felicia Malboro, Thandi Ndlozi, and Annalyn Malebu, members of the very popular band Joy. Joy. Likonje lalithile leculo labe lalidumile. Paradise Road. Paradise nani qo. Tete Nkosi yami. Bese kuzoba ubani la? Chika Papiri nange lapha naye no sis Ribs. Hey, ungamphikele usisi Rebecca. Ya usasekuye le Truman Garage yake. Nkosi yami. Ray Phiri and Rebecca Malupe in 1985. Hey, bese kuba inkunzi mala. Papa no Blondie. Yabona nje marketing akhona la. Hey, le mpahla babeyigqoka kodwa.
usho ukuthi ngeke uhlekwe abantu namhlanje mangaqhamuka ugqoka kanje hayi bangakuhleka Nkosi yami nangu PJ Powers ngale no Babs Mlangeni and backing singers bese kuzoba uSteve Steve Kekana and PJ Powers hey Nkosi yami hey yazi ingivusela uhlevana lento ngoba sengibona la izinto engakhula ngiyibuka ku TV ngisewumfanyana omncane yazi nathi nje siyabonga nathi ukuthi yazi saba khona kulomlando lo sasibona zonke ezinye noma kungasizo zonke ngoba khona sikubonayo 1980s classics Sipho Hot Sticks Mabuse Malombo Paradise Road Joy ebese kuzoba sizovala lapha ngomama uYvonne Chaka Chaka khona wesha khona iDPC ushaya impahla igcobezela Nkosi yami Chico ubengeka phela sala ubaba Chico ngeke waba negalelo elikhulu kakhulu kwezomculo ma movies okuyiyona into ke manje le cinema eyayidalelwe yona so ama movies nje mhlamba adumile ayedlala kule ndawo kwakuyimaphi nje njengoba ubona nje benawo uDeliwe kwakuyena uDeliwe sabona nje abobaba uSimon Mabhunu Zabela sazi ukuthi hey ngalezo nkathi ayibawazi ukuthi makudlala ama movie abantu abamnyama uyazi ukuthi ubona aboDeliwe kwakuyisiphalaphala ke naye uMamDeliwe hayi nayo inkuzuma la umhlongo umhlongo amakheda Njomana kamga indaba mhlongo so yingaphakathi le cinema le la ngaphakathi lezi itulo lezi izona original okay zivuselelwe kancane noma akodwa nje polish penda nje phela okay kodwa sazinje okay ngiyabona hawu madoda kwakuyiquality impela mayisekhona namanje le ndawo ayikazishiso yena njengoba kade nithi kwakushiswa amahholo lutho angithi phela kwakwazi ukuthi umuntu omnyama yes umuntu omdaba uDeliwe a right royal hit beloki nje Nkosi yami iseyinhle namanje nangu lo baba lo man unesithunzi man Simon Mabhunu Sabela unesithunzi uhloniphekile ubani lo cishe afana neSilo umazi ngiyasho ukuthi cha uyafana phela neSilo lo baba And that was the opening Yeah. in 1975. Siyabonga. Wild Geese na amanye amafilimu la adlala kule ndawo. The Wild Geese, Soweto Invasion, The Show Business Lights Up once again. Angithi manje ngiyabona njengona kuzoba kushuthele nabo umdaba mhlongo. Belele lapha. Winston Ntshona njalo. Kuye ile nto Winston Ntshona lapha kuye The Wild Geese. Nangu baba uJohn Kani. John Kani Bese kuba inkuzuma la. Ken Camp. Nkosi no siyabonga Nkosi yami kuyintokozo ukubona le ndawo nendlela nje enigcine ngayo umlando wayo. Ubaba uShabalala kwaba ingqalabutho eyaletha ukuziqhenya kubantu abamnyama. Uma ngibona wathatha izinto zaphesheya, wathatha abantu baphesheya benomama njengoba kushiwo ukuthi umama wayekade esebenza phesheya efunda phesheya, wakwazi ukuletha abantu abafana noEtha Kitt beze la, wakwazi ukuletha abantu abafana staple singers beza la, wakwazi ukuletha Percy Sledge bazocula khona la eSoweto. Leyo nto yenza abantu abaningi babone ukuthi hayi man, uma kanti ukuthi labantu baphila ngempela sakwazi ukubabona ngamehlo, kubenza babe nabo ukuthi bayigqaje, babe nethemba lokuthi ikusasa lingcono kunenamhlanje. Nathi sithi masibabuka sifise nabo ukufana nabo, yazi noma sebenzana nangendlela zokugqoka sasiphela nathi sasishayabona oBell Bottom nawo lamaqhobs wabo nabo, nathi sekele ihluthu zethu zibe kahle. Word on the street.
kwakwenzekani la ngibona ngathi uthiwa isikhulu nje emnaphakathi nendawo. So lana urban Ubuntu councillors, where umkhulu was the mayor of Soweto, and nama councillors wakhe ke lapha UBC. Yeah. Okay. So lana addressa abantu. Umkhulu also had a party ebizwa Sofa Sonke party. So bokuyi meeting yakhona lana in 1986. Kule hall. Civil party. Okay. Yeah, it's more like a The flawed education system. political. So la ubedila nani indaba ze housing. Yes. Kata dilanga housing. After years. Because there was also indawo beyilana emfulo ebizwa Sofa Sonke. Mshenguville. I mean Mshenguville, Okay. yeah, Mshenguville. So yiyo kule ndawo ne, Mshenguville. Kata siza abantu abantu basemkhukhwini. Yeah. Wathi ke la uloku yamasiseka sebaphelela abantu uNkulunkulu wathi akasafuni bantu wahamba wayothenga indawo khuluma nelibhunu lase Orange Farm. Yeah. Orange Farm, yes. Orange Farm kulapho ke wathatha bonke abantu ayiwanikeza khona njengoba sokune Orange Farm isuka la kwaMshengu. Okay. Uma bethi Mshenguville basho umshengu. Oh, bengayazi ke leyo ndaba. So yabona nalana it says that EP Shabalala inspecting one of the dwellings in the squatter camps in Soweto. Yabona. So Because the furor in the media. yes. Because some of the squatters were forced to leave Mr. Shabalala, Yeah. resigned as mayor of Soweto in 1986. Yes. Okay. So dealing a lot of housing crisis yase Soweto. Yeah. Njengoba simbona lana wayekhuluma no Mr. Fori ngendaba ye housing. Okay. All right. No, siyabonga. Akathi na uNkulunkulu naye kwaba nelento kwaba ne wadayisa imoto. Okay. Ama Valiant lebo beyibiza idudla. Yes. Those years mhlawumbe bokuma 5,000 rand. Brand new cars. Yeah. Zasidayiswa khona lapha ekhaya. Okay. Eshop emva kweshop. Wayenendawo yokudayisa imoto. Yini enye ayiyenza uNkulunkulu ngoba ngiyambona wayewosoma business. Iziphi ezinye izinto ayidayisa noma ama businesses ayena? Eish maningi umkhulu. Another thing, Mkhulu also had an office downtown Johannesburg. And at that time, can you imagine, Ngikaza apartheid, Yeah. he had a whole building Yes, that he yes. owned at Johannesburg. Interesting. Yeah. Interesting. No, A siyabonga. true visionary Yeah. and honored. A true leader. A true leader. Yeah. And nalegama political party yakhe Sofa Sonke, Yeah. which is Sofa Sonke way in the street. Yeah. Yeah. So baba ngaphandle kokuba i-Heritage Hall le ndawo yiziphi ezinye izinto ezenziwayo ngingayiqasha mhlambe mangifuna ukushada noma story street. Kunjalo iyaqashiswa le ndawo for events and any conferencing yabo and ngifuna ukuyenza so what else? So it's eventing, it's conferencing, it's anything that people abafuna all that they need all. So I think kakhulu are moving away from indaba zase Sentin, and then Tina City. We also sinendawo in to multi-functional facility elana, which next door, which elana maybe singaye kuyibona space akhona, but nayo iyaqashwa and for any type of event endifuna ukuba nayo. I know siyabonga. Mbukeli wokhozi FM TV sesiyayideda indawo. Kube intokozo kakhulu ukubona ingxenye yomlando. Angethembe ukuthi mhlambe nezinye indawo mhlambe nawe ukhona ngakini uyafisa ukuthi izinto ezazenzeka kuqala mhlambe nawe uhlanganise into ethi ayifane nale ngoba ihlasimulisa umzimba lento ukubona abantu abadala abanye abangasekho abanye sasibabona ku TV abafanyana abancane
but ukubona nje umlando ugciniwe kuyichilo kakhulu kuthina sizwe simnyama ukuthi asivamile ukugcina umlando wethu kuyaxoxwa nje ngomlomo into exoxwa ngomlomo igcina sekuyinto nje wonke umuntu ufaka itswayi lakhe egcine sekuyilento engasiyona yangempela so mhlambe nje ukugqugquzela nawe lapho ngakini awuqale ngomndeni wakho ulande nje wonke umlando womndeni wakho uhlanganise yonke into ukuthi umkhulu kwakubani ubaba kamkhulu kwakubani uyihlanganise mhlambe ngelinye ilanga kuyophuma umlando wangakini ukuthi nawe indawo yangakini igcine nendawo efana njengaleyo sesivala mhlambe likhona lakho lokuvala dadwethu Ndoni Yamanzi besithanda ukubonga Ukhozi FM kuza la kule ndawo yethu and you can follow us on our Instagram and Facebook handle A2 Heritage Hall. A2 Heritage Hall. Mhayi? Yebo, hayi yazi namanje ngiyasho ngithi siyabonga mani kuKhozi nike nifike nathi nani nizobona lo umlando wala ekhaya, umlando kamkhulu nokuthi umkhulu na ukuze aqale nje nale mole nje ukuze ibe nje kwakuyivision yakhe umkhulu after emva kokuba nje kushiswe zonke izitolo wayeseba imeya wathi masise imeya wabuka umkhulu kwakumuntu ohlakaniphile wabuka umkhulu wathi hayi no man waba nayo iplan yokwa imall thina sayazi ngakaqala ama-mall sasizwa nje ngomkhulu ukuthi hayi ngizokwakha imall singayazi ke kodwa siyabonga manje ukuthi sesifezekile isifiso sakhe naye la elele khona ngathi abantu bangeza nje bazobona nje imlando yala ekhaya abantu bazoxoxana nabo ingane zabo ukuthi kwakuphilwa kanje ngeenkathi zakudala siyabonga bukela Ukhozi FM TV ngiyethemba ukuthi nawe khona ukucosha-coshile ayiqhubeke impilo inkosi inibusise ngisadela